Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilana okacebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. OEFF kwinkomfa yaKwazulu-Natal Zihubela Sakusha Ngowesilo kanti akuhambi kahle kweyamanzi emkhanyakude. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV. Kulindele ukuthi umholi weqembu le-Economic Freedom Fighters EFF Julius Malema kube nguyena ozovala ngokusemthethweni inkomfa ye-EFF ebiyikhetha ubuholi obusha KwaZulu-Natal emva kokuthi bakhethwa ngo-2018 bese kuphelelwe ke isikhathi. Le nkomfa ke iqala izolo eThekwini kanti leli qembu lithi selifuna ukudlula kulezi inhlelo bese liqalisa amalungiselelo okhetho lukazwelonke oluzoba ngonyaka u-2024. Nakuba le nkomfa ibambezelekile njengoba kumele ivule ngokusemthethweni osukwini la izolo, kodwa ngenxa yohlelo lokubhaliswa kwezithunywa eqhamuka kwisifunda zonke ekhona kulesi sifundazwe ize yavula ngokusemthethweni osuku namhlanje kunobhala jikelele walo leli qembu. Ethula inkulumo yakhe uthi bafuna amagatsha azokhuluma ngezinkinga zomphakathi njengoba kulesi sifundazwe kuhlezi nembhikisho ethinta amanzi kanjalo nogesi. Our branches, they must not just be tools that only exist because we come to conferences. Do we have branches that are grounded within our communities, that are the real vanguard of our own communities that are involved in fighting on a daily basis for the struggles of our communities? Do we have those branches of the EFF here in KZN? That's the question, and that's the reality that we must be able to do. We must go back to the basics. What are the principles of the EFF? Today we are in this conference, and part of what we're going to do after discussions and taking resolutions is that we must elect the leadership of the EFF. And the principles of the EFF says the leadership of the EFF is elected democratically and transparently. Udlamini uthi abaholi abayeke ungabalela amalungu emazingeni aphansi noma kuthathwe inqumo uthi akuvunelwane ngembono ngaloko kubheka ukuthi lo mbono uqhamuke nobani. And once the consultation has been done, isinqumo sesiyathatha. Uma sesithathiwe leso sinqumo, isinqumo se-majority is binding on the minority. Isinqumo of the higher structure is binding on the lower structures. Do we have democratic centralism in our branches? Do we sit and consult each other as leadership at branch level? Do we respect this principle in the EFF that when the higher structure is spoken, the lower structures they must abide? When the majority have spoken, the minority must abide to them. Or I suspend those who are. When the PCT is saying this is a program of action, as long as you massage your own ego, in this direction. Ubese edonsa ngendlebe amalunga leli qembu ngokuthi bengangeni kuleli qembu ngoba bezofuna izikhundla kodwa baqinisekisa ukuthi bazosebenzela umphakathi kanjalo nalo iqembu ukuthi likhule. Udlamini ugxeke nokuthukana okubonakala enkundleni zokuxhumana njengoba bekubhekwe enkomfeni wathi lokho kuvulela ithuba izitha. But there is a tendency that some of you are permanently on social media insulting the leadership and criticizing this organization, and you think that is selfless. That is ill discipline, a fight. So that all popular on social media would do me on Facebook. Everything that you have written since that page, it's about pocket homes, even when the organization is struggling and getting sick in the elections. You join our enemies to come and talk nonsense about this organization. You don't sympathize and feel the pain that
uDlamini ubese edonsa ngendlebe amalunga leli qembu obuholo buzokhethwa ngokuthi ayilalela izinkinga zomphakathi futhi akhulume ngazo ukuze abantu bezosizakala. Even if we can say, okay, fine, maybe one was too big for you. Let's call IEC to say, let's go into VD elections to our candidate. You lose VD. See, if IEC is terrible to set our election on the street of this fight. No one knows with that street will still lose the elections. Now, kanti kule nkomfa umbango wesikhundla sikaSihlalo uphakathi kaVusikhoza ofuna ukubuya kulesi sikhundla kanti uMongezi Thwala ugaqele sona lesi sikhundla. KwesikaNobhala umbango uphakathi kaNkuleko Ngubane kanye noVukani Ndlovu. Inkomfa izophothula osukwini lakusasa. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Ayaqhubeka amalungiselelo omcimbi omkhulu okugcotshwa kwesilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini ozokuba senkundleni ezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini KwaZulu-Natal. Lo mcimbi ozokuba ngomgqibelo kozayo uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulapho ezokubedlulisela khona ngokusemthethweni isitifiketi esiqinisekisayo ukuthi impela isilo uMisuzulu kaZwelithini isona esesaziwa ngokusemthethweni ngisho nanguhulumeni wakulelizwe. Ukubheka kabanzi ngamalungiselelo alomcimbi omkhulukazi kangaka sixoxa noDokotela uZakhele Shamasi. Dokotela sikubingelele sikwamukele sisethembeni lendaba. Siyamile lona kaNomaphikela wengwene ngonyama sibingelela nabalaleli bakho be1KZNTV. Shamasi omkhulu amasi asebekwe elangeni sekubalwa nje nezinsuku apho umuntu kufika nomhla ka29 kone October okumgqibelo zawo. Mhlambe ngokwamalungiselelo singasho na ukuthi ahamba kanjani nanokuthi mhlambe wona lo mcimbi obaleke ngani kusona isizwe sikaphunga noMageba. Hayi selidumile eMasumpeni Joshua sibonile nakumabona ukuthi nasendabeni ukuthi ngisho nethimba lakahulumeni lihambela lapha eMoses Mabhida lohlola ukuthi ubani ozobehleliphi. Sibonile uNkosazana Dlamini Zuma uDokotela ebahola uthimba la sabona noBheka icelo uNgqongqoshe wezokuphepha nabo bonke ongqongqoshe nje nabona kanye nabahleli bomcimbi ngasohlangothini lwesilo bekhona lapha nasabona abantwana abathile bekhona ukuthi yonke into ihamba kahle kanti futhi libaleke kakhulu lusuku phela ngoba esekumnqamla juqu oyokhuluma emva kwalokho kade uyisilo noma akakuphikisana nalokho seyofakwa ejele ngoba yobe seyuvukela umbuso yobe esephambene nomthetho ngoba kube sekusemthethweni kwangempela ke manje osafuna ukulwa akusekho ukulwa manje sekubaleke kakhulu ngoba isilo sehleli ehlalweni savele ehleli ngokwesiko lesintu kodwa sehleli ngomthetho wezwe lesikhathi esiphila sona namhlanje. Kunalomshawushile Shamase ibhodo lasehotela esiubonayo lokho kwehlwa kwenyuka kubhekelele ngapha kaNongoma engathi yavuthwa indlela ebheka kaNongoma naseshaya umthetho esidala. Sibona abaholi abahlukene abamaqembu ezepolitiki sobona nazi izikhulu zikahulumeni ezahlukahlukene. Ngawe mhlambe lokhu kusitshelani lusuka lolu gqozo olungaka nofuqufuqu uthi abantu sesibabona kancane sebekwakhangela amankengane kancane sebehlangene nesile endlini zeshamthetho. Sekhambe kwacaca phela Njoshua ukuthi mawufuna ibusiso seyijumele eMasumpeni phela siyakunqunquthela enkulu eqembu libusayo lapha eNazareth iqembu libusayo uKhongolose. Siyakhumbula phela kusekhopha saphethe umsholozo ehamba ucela ibusiso esilweni esesakhothama abuye ngempela nempumelelo ebehambe futhi bengapha unyazini manje kuyabonakala ukuhambisana kwesilo nonyazi baphetha amandla amakhulu kabo ngisho eAfrika ingakho nangesikhathi singena esibayeni isilo kwakhona amakhosi aphuma eAfrika kukhona nabamele iUnited Nations Organization. So kuyacaca ukuthi lesilo siyisilo esikhulu kakhulu emhlabeni wonke jikelele nase-Afrika naseNingizimu Afrika wonke amakhosi nobukhosi obukhona bukela la kubukhosi bakwaZulu ingakho kubaleka kangaka. So uma ufuna ukuphumelela kwaZulu-Natal ufuna uthola amavoti nakwezepolitiki kufanele ubonakale umuntu onobudlelwano obuhle nesilo nendlunkulu kaZulu ngoba uma kungenjalo kusho ukuthi kuzawufekeleka phansi. Sikhumbule phela ukuthi siphuma okhethweni la lwasekhaya la kwabonakala khona amaqembu engenzi kahle kwase kusolakala sengathi kunonyawo lwemfene olufakekayo
lwezepolitiki ey'ndabeni zasendlunkulu nobukhosi nalapha nebandleni lamaNazaretha. Kodwa manje ziyalungiswa lezo zinto. Seyacaca ukuthi manje ma ufuna ukuthi uhambe kahle into zakho, hamba ushaya endesheni esilweni, hamba ushaya endesheni ngapha kokumaNazaretha. Sakhuluma ngakho lokho Shamasa, ke kasabalala imbiko enkundleni zokuxhumana nasemaphephandabeni, ikakhulukazi inzukwini engengake nje ezedlule emva komhlangano kaNdunankulu wesifundazwe noMam Nomsa Dube Ncube kade ekwethula icabinet lakhe kwisilo emhlanganweni obukade ukhona lapha endlini zesishamithetho esidalondeni. Le mbiko ebithi engathi abantwana bebacela ukuthi cha ke bethu ukushenxa kancane engxenyeni yokuba ingxenye yawo umhlangano lo. Abanye bese begcina sebeyibuza ukuthi kanti ngabe inkulumo yini le bebefuna ukuthi bayethule kwisilo. Yizona ziphi lezi zinto bezimfihlo kangaka ongangokuthi bebengadingi ukuthi baze baphume ngoba phela esikhathini esiningi ngibona bavamise ukuthi babe yiso noma babe zindlebe balalela isisilo noma kuthiwa kufike bapha abantu. Mhlawumbe uma ucabanga ngabe yini lena engake liphile ligunulo engake bekade lithamundo uhulumeni wesifundazwe kanye nasisile ongangokuthi bese lifika lesimo sokuthi kumele ukuthi abantwana bathi ukushenxiswa kancane isikhashana. Asiqale lapha bekubalekile futhi kuyinto enhle ukuthi icabinet yaKwaZulu-Natal hambe lozethula lapha esilweni. Yes. Ukuze liphathe kahle nani libe nezibusiso ekuphatheni isifundazwe. Futhi liphethwe ithimba labantu abasebasha abangacishe bafane balingane nasisilo ngokweminyaka. Kubalekile ukuthi bakwenze lokho lizethule lizohola uNdunankulu uNomsa Dube. Kodwa ke futhi fanele siqikelele ukuthi hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi njalo isilo masiba nemhlangano nabantu bethile ngisho ngabe icabinet ngisho ngabe osopolitiki ngisho abamanye amakhosi fanele hlale njalo bekhona abantwana besendlunkulu. Khona isikhathi la isilo fanele sibe isilo ngokwazi sithi ekeniphumeni ngoba nelembe leqama emalembe mhla kufika abantu ababelethe impaphe zekwalagwala nezipho zayiphuma kuLusuthu kumshweshwe kwayivela athi bomane baphuma abanye kusale sona nalezo ehambile. Ngakho ke isimo lesi efanele sisilinde sohlale sikhona phela ungangezwe lakhe lethe umlomo ungathethi imanga ngeke sisho ukuthi ubani wathi abangangeni akusibona abeqembe politiki abasho njalo ngenzeka futhi uyisilo ngenzeka ukuthi akusisona isilo kodwa ke izwi laphuma ukuthi bashenga kancane ngeke kwenzeke lokho isilo singakuvumelanga nakho lo singagunyazanga lokho vele fanele sikulindele ukuthi khona izikhathi la kuzofuna ukuthi kwesinye isikhathi hayi ukuthi wonke umuntu njalo uma khona isilo fanele abe khona la asakwazi nokuyinwaya isilo nabantu esifuna ukuyinwaya nabo bebodwa fanele njalo bekhona abantu abayiso hayi kanti sikadiwe kanti sinengqapheli 18 sikhumbule futhi ukuthi khona ipolitiki nale edlalwayo la sibheke nabantu abacomplainayo nabafaka ikhalazo ngalokuthi obani maye ikhalazo zamaqembu athile epolitiki kusho ukuthi ipolitiki vele fanele sikuthathe ngaloo ndlela kodwa maku abantwana nje basendlunkulu bekhalaza ngalokho fanele nabo bakwamukela ukuthi hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi kuyohlale njalo uma isilo sivakashele yithimba labantu abathi fohlale bekhona nabo kukhona isikhathi sokuthi sinazo sibe yisilo nje sikhulume nabantu esifuna ukukhuluma nabo ngesikhathi esifuna it's a new order it's a new generation it's a new chapter ekufanele siyimisela ukuthi yohlala ikhona. Dr. Shamasa sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sithemba sesokubonana ke emabhida sekuchitheka injobo nami sengifake nami sengihlobile ngezami ezesintu. Impela nami ngikanisile nje impela sengibe ngikanise ngaphesheya kothukela ngenzela ukuthi nami isikhala singaphazami ngingafiki kuthiwa ihlala isekho zokuhlala. Siyathokoza kakhulu. Siyathokoza. Simbambe lapho uDokotela uZakhele Shamasa bekade ke sixoxisana naye malungana na umcimbi omkhulu ngomhlazi ngama-29 kumfumfu eMoses Mabhida wokugcotshwa kwasisilo mesuzulu kaZulu-Natal. Isikhulu eminyangweni yezamanzi nokuthuthwa kwendle esifundazweni KwaZulu-Natal uJane Naidoo uthi umasipala wesifunda uMkhanyakude akawuyisebenzisi ngendlela ilayisensi yawo yokuhlinzeka ngamanzi emphakathini. Ekhuluma neziko lezindaba uNaidoo uphinde waveza ukuthi ikhona ke ingxoxo ekhona nomphathi weJozini Dam uCharles Senekal njengoba ikhona ke ingxenye ezuzayo ngenqalasizinda yakhe yamanzi okuyingxenye yaseMkhanyakude nesifunda saseZululand. Isifunda uMkhanyakude enyakatho nezifundazwe KwaZulu-Natal singezinye zeindawo ebhekene nenkinga yamanzi ekubeni kunedamu elikhulu endaweni laseJozini nelingaba usizo olukhulu emphakathini. Isikhulu eminyangweni wezamanzi sithi uSenekal okuyena onenqalasizinda yokudonsa amanzi kuleli damu ikhona ingxenye yomphakathi waseZululand ehlomulayo njoba esebenzisana noMkhanyakude. Mkhanyakude is benefiting from it by the fact that they don't have their own infrastructure. They're utilizing Mr. Senekal's infrastructure. But it doesn't change the fact that Mkhanyakude has a license and has the opportunity to utilize the license. All they have to do is now put in their own infrastructure so that they don't have to depend on Mr. Senekal.
Isiphehlimanzi esidonsa amanzi edamini eJozini yisona esisabalalisa amanzi kumphakathi owakhele le ndawo. Kanti kuvela ukuthi umasipala wesifunda uMkhanyakude awuyisebenzisi ngendlela ilayisensi yawo yamanzi njengoba kuyiwona onegunya lokusabalalisa amanzi emphakathini. There is adequate license available or adequate abstraction from the current licenses issued to the Kwazulu district municipality. So at this current point in time, they're not fully utilizing their full license. Ukucishwa kwagesi isikhawu phecelezi load shedding ezinye zezinto ezidala kube nezinkinga zokusatshalaliswa kwamanzi endaweni yaseMkhanyakude. When we move to stage 4 and stage 6 levels, that's when we pick up challenges and we start, if it's longer than let's say 2 days or so, we start losing on the levels, and then what we will do, we'll intervene by reducing the pressure to the community on supply. Izindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eJozini. Ake sithi ishelele itolo futhi imbukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. OEFF kwinkomfa yaKwaZulu-Natal Zihubela Sakusha Ngowesilo kanti akuhambi kahle kwamanzi eMkhanyakude. Iyaqhubeka imikhankaso yenhlangano yamatekisi Santakho KwaZulu-Natal yokuqhuquzela ukuphepha emgwaqeni kanye nokuvikelwa kwabagibeli. Uhlalo lenhlangano kulesifundazwe uBoyizondi uthi lemjikeleza abayenza isiyithele ezinhle njengoba kukuningi ongalungela sebekwazi ukukhuculula kuba lapha phakathi nabadayisa ke marenke bethengisela abashayeli idakamizwa. UNondaba usho kanjena ngesikhathi ke kuqhubeka lomkhankaso kwamashu eThekwini. Kuxwayiswe abashayeli kanye nabanikazi bamatekisi ukuba ke bangenzi izenzo eyibheka engcupheni abagibeli. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka umkhankaso wokuqhuqhuzela ukuphepha emgwaqweni, usihlalo weSantakho esifundazweni ukhumuze laba ngobungozi bongayilandeli imithetho kanye nokushawa indiva kwezidingo zabashayeli. Sicela ukuthi kunakekelwe abagibeli ikakhulu emgaqweni. Sithi o driver abaqonde ukuthi ngaphandle kwabagibeli alikho le business lethu. So iyona nto ekakhulu sabe siqhuqhuzela. Malenye into esiyenzayo ukuthi sithi simboni sicela ukuthi silwe nokuhlukumeza abantu besifazane nengane. Sithi asingabi ingcenye futhi asingabukeli ke abanye abantu uma behlukumeza abantu besifazane. Okunye sikhulumayo ubugebengu. Sithi izinga lobugebengu lidlange kakhulu eKZN eSouth Africa. Sicela ukuthi siyimboni asingabi ingcenye yegebengu kubulalana embonini yamatekisi. Asikubikene emaphoyiseni. Asenze sure ukuthi labantu ababulala abantu ematekisini siyabatshela amaphoyisa. UZondi uveze ukuthi bakhathazekile ngezigameko zokugetshengwa noma kuhlunyezwa ngokucansi abagibeli okwenziwa ke abashayeli nabasizi babo, kanti uthi ke benza isiqiniseko sokubhekana ngqo nalabo abagela lomkhuba. Lo mkhankaso oqala mhla zi-3 kwephezulu ujikeleza isifundazwe sonke, kanti zikhona izinto ezingalungile osukwaze ukuyivundulula. Emarisburg erenki kutholakale ukuthi kunomama and ke lento siyafisa ukuthi omama bayibuke. Siyakuthanda ukusebenzisana nomama ema-taxi rank nabo indlela abondla ngayo imndeni yabo, kodwa angeke sihambisane nomama odayisa utshwala e-taxi rank edayisela o-driver. Ngeke sihambisane nomama odayisa ama-drugs e-taxi rank adayisela o-driver. Sizobakhipha labo mama ema-taxi rank, kuzosala omama abagenuine abadayisa into ekufanele idayiswe e-taxi rank. Lemboni edume ngokuba nodlame oludalwe imbango yemzila nokunye isemkhankasweni yokuguqula lokhu, kanti ineyinhlelo ezifaka phakathi ukufundiswa nokuqeqesha amakhono ehlukahlukene kwabasembonini. Sikhona izinselele esibhekene nazo, njengokuthi mawumkhipha udriver emsebenzini awukwazi ukuthi umkhiphe bese ungamnikeza lutho okumnikela mhlawumbe njengemali, ngoba phela lo muntu uyakunderstand ukuthi njengoba esebenza nje wenza imali. So mawumkhipha umisa kwi-training kufanele ukuthi uphinde umnikeze futhi le mali le.
enye ke inselelo lesibhekene nazo ke leyo bayalamukela kakhulu kodwa ke okunye safisa ukuthi sikwenze ukuthi sifake leli ivangeli kubanikazi bomsebenzi ukuthi udriver wakho mayisuke hambe yoqeqeshwa it is for the good kwakho njengomshayeli nami njengomphathi womsebenzi ukuthi udriver wakho yabe namakhono adrive kahle aphathe imoto yakho ngoba ngesikhathi ephethe imoto yakho kahle uzodriver ngendlela efanelekile ebese ekwazi ukuthi akusavele upetrol imoto yakho ithatha isikhathi eside ukuthi ilimale nakuwena kodwa nje ngakulolu hlangothi lolo odriver abanankinga uma bezothola nje ukwesekwa abanikazi bomsebenzi. Lemkhankaso iyaqhubeka endabeni z1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Thisha nhloko wesikole samabanga aphezulu eMpangeni High eMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal uSizwe uthi ukusebenza ngokubambisana phakathi kwakhe nothisha ikhona okwenza leso sikole ehlezi njalo ke sivela ezintweni ezinhle. Umangethe ukusho lokho ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuthi baqoqwa amakhanda bonke abanye othisha ngesikhathi umnyango wezemfundo kuzolonke ukromelisa othisha benze kahle kulonyaka emkhakheni omholo ovelele ukwenza kahle ebuholini bezikole zamabanga aphezulu phecelezi ngolasemzini Excellence in Secondary School Leadership. Ukusebenza ngokubambisana phakathi kothisha, abazali nesigungu sesikole yikona okwenze lesi sikole sibeke sibalazweni futhi ke hleze sihamba phambili ekufundiseni okuyikhethelo. Lawo kwengamazwi kathisha nhloko walesi sikole eMpangeni High uSizwe odleke umhlanganiso kumunxa we-Excellence in School Leadership ngesikhathi ke umnyango wezemfundo ukromelisa ke othisha abenze kahle kuzwelonke. Ngokusebenza njengoba ngishilo ngathi siqikelele ukuthi sisebenza ndawonye. Wonke umuntu uya understand ukuthi njoba sila iyodwa igoal ukuthi sikwazi ukunikeza izingane zethu i-quality education. So kuqala kuyi-commitment nje yothisha, commitment yama staff members ngisho abasebenza ko-admin, basebenza ema-hostel, abasebenza on the ground yesikole. Ihambe iyofaka ngisho kwi-school governing board, sine school governing board esisebenza kakhulu ngokuyikhandla esiqikelelayo ukuthi inhlaka zesikole zibumbene ne-management yesikole naye ihlangene so wonke lama structures ma-united ekwazi ukusebenza abazali kubalula ukuthi bakwazi nabo ukusupport isikole. So okokuqala nje kubalekile ukuthi ngisho uma umholi wabantu ufanele ubalide ngeexample njengoba nami ngiyangena eklasini ngifundise ngiyaliculisa nechoir. So mawuthi othisha basale makuphuma isikole fanele na ukuthi uyabonakala ukwenza lokho. Uzwane uthi ke lo mklomelo akawuthathi ke ngokuthi ke uqondeni naye kodwa lo mklomelo ungowesikole, othisha, abazali, abafundi nawo wonke ke umuntu onakekela imfundo. I-award le kahle akuyona eyami nje njengomuntu but esikole ngoba ke esikoleni siye promote teamwork kusho ukuthi ke it means a lot for isikole sethu since izo benefita ingane njoba kushiwo kathi kunengane fanele sikhethe ezothola ibasari ka 500,000 ezohamba yofunda for teaching bese kuba khona futhi umklomelo otholayo isikole futhi uthinta i-library. Ngawo konke ngasho ukuthi abantu ababenefite kakhulu izingane nothisha bakunama courses ngisho khona ekuzofanele umuntu awashare nabo othisha besikole. So kuthina siyajabula kakhulu ukuthi i-National Department irecognize umsebenzi esiwenzayo la endaweni yaseMpangeni. Ephetha Uzwane uthi ke lokhu abasakuzuzile kusakuncane kunalokhu ke abaphokuphelele kukhona. Ngokwevision esinayo kuningi sisafuna ukwenza njengoba sasho ukuthi sine vision ebizwa Vision 2025 efake into eziningi ukushintsha kwezifundo ukuthi izifundo esinikeza izingane kube izifundo ezobasiza njengoba sazi ukuthi unemployment eSouth Africa iphezulu kangakanani. Okunye ke engakubalula ukuthi kune concept esinayo education village esafisa nayo ukuthi introduce implement la sithi Mpangeni High School izoba isenta yokusiza ezinye izikole enganama resources ezokusiza ezinye izikole ezifisayo na improve kuma areas ahlukene. So indlela iseyinde kakhulu
ngoba ivision yethu ithinta la ukuthi sifisa ngisho ukubonakala sivelela ngisho kwamanye amazwe njengoba sibona kunezingane eseziqalayo manje ihambela o-island zimela iSouth Africa. Kusekuncane ke sisakwenzile sisafisa ukusebenza kakhulu siyikhandle sikwazi ukufika kule vision esiyifisayo. Let's gaze indaba Z1KZNTV. Mina nginguSamkeliso Ngqulunga, beka ngisempangeni. Ake sithi shelele futhi ezitolo siyabuya nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabuyela zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. OEFF kwinkomfa yaKwaZulu-Natal Zihubela Sakusha Ngowesilo kanti akuhambi kahle kwamanzi emkhanyakude. Ake sibheke ezimakethe. Iranda kuleli zimakethe zivalelwe ngo-18.39 maqhathaniswa nedola laseMelika kanti belungu 20.50 kupondo waseBrithani kanti belungu 17.95 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,619.90 ounce kanti intengo yoil ongahluziwe yona $92.38 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehla azokubethe nje kumdlalo wakusasa omlenze wesibili omqhudelwano eMTN 8 ozobuya phakathi kweMpofane Kaizer Chiefs noSuthu Mabheshankone ekankotheni amaZulu FC. Lo mdlalo uzoqala ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama enkundleni yaseMoses Mabhida eThekwini kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Womabili lamaqembu izinto kaziwahambeli neze kahle kulezi insuku njengoba edlale ngokulingana kwemidlalo yayo yokugcina ye-league ye-DStv Premiership. Kwemidlalo yokugcina amaZulu adlaleke ngokulingana ngegoli elilodwa ngapha nangapha neqembu laseMgungundlovu iMaritzburg United. Kanjalo ke neChiefs idlale ngokulingana ngamagoli amabili ngapha nangapha neqembu iTS Galaxy. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kanti abejame ngomkhonto ophezulu komzimvubo amampondo ayisabu kuyehlela kamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sesithi khumu kuze kube ngokuzayo.